Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Balimale kabi izingane ezintathu ngesikhathi esidilekelwa indlu zelele kwaNongoma. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Manga uqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngisibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Balimale kabi abafundi abathathu basempikanini hayi kwaNongoma bewelwa udonga lendlu belele. Kuthiwa labafundi bebeqashile komunye umuzi ekuthiwa ikagumede eSigubudu. Kube sekusuka umoya onamandla yavungazela indlu yagcina ngokubawela uphahla belele ephakathi. Babe sebephuthunyiswa esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha. Kusola ukuthi lendlu ibingaqinile kahle. Abantu babe nezimvo ezahlukene ngakho ukuwa kwalendlu beqashe khona abafundi. Abantu babe nezimvo ezahlukene ngakho kuwa kwalendlu abafundi abebeqashe kuyona. Ukhulumani Timothy Ndabezithu uthe sengathi bengalulama ngokukhulu ukusheshsha ukuthi bebekhokha malini kulomqasho yendlu yodaka. Ngibona ukuthi ifuna thina kodwa nje sengathi bengalulama ngokukhulu ukusheshsha. Sibafisela ukululama okusheshshayo. UMapro Ayanda Xaba uthe kwakubi ngabantwana engathi bengasheshe belulama. Ubongani Majolo uthe awu Nkosi yami abanye abantu bayahleka kodwa izingane zibe zilimele. Sibafisela okukhulu ukululama. Bafethu abantu bashiye izimvo ezahlukahlukene. Ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ntatela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.